Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela obingelela baba udokotela baba wesizwe baba ujabulela umfana omhle njengekhethelo umzulu amancengesi sithi happy winter day, happy winter month. Inyanga yabantu abasha. Trust me with this, it has been hijacked by ukhetho obekhona kwenza ukuthi ezinye izinto ebesizilinde ukuthi sizoba nazo azisenzeki. Njengamanje sithi asithathe lethuba lesibingeleli baba udokotela baba wesizwe ojabulile. Uyashutha ke namhlanje sisebhilidini esilibiza ukuthi iNedbank House Building. Ibhilidi esikulona sithi Nedbank House Building, umgaqo ethi corner of Queen Street and Albert Street. Njengamanje sizoke sikhangise umsebenzi, ngasho wathi ngizofaka umsebenzi wezinyanga ezisempumalanga kuphela. The whole of June ngikhangisa izinyanga ezisempumalanga kuphela. Njengamanje kunenyanga engizoyifaka esempumalanga, isibongo sayo ubaba uMajeke. Ake simfake. Baba Majeke siyabingelela. Sikhona baba udokotela useThekwini, sithatha lethuba lelisiza ukuthi kunjani ukubanda eMpumalanga. Ngiyabanda kodwa uma seliphuphuka ilanga kuyafudumala. Kuphinde kufudumala. Yebo. Baba Majeke sike saba nawe ohlelweni sikhuluma, sibonile futhi nevideo yakhe ekseni kade iphumile namhlanje. Ake siphinde sizwe ubaba Majeke njengomelaphi wendabuko kunabantu abangazi ngoMajeke. Mesikhuluma ngoMajeke sikhuluma ngobani? Ukuphi nendawo? Khuluma ngoba Majeke eBushbuck Ridge esibambayani. Uyinyanga osiza abantu khona la kule ndawo yakithi eMpumalanga. Kunabantu abase Rustenburg, kunabantu abase Welcome, abanye baso abakhona lapha eAlcon ukhi bayathu ukuthi hawu la eAlcon ukhi lana nje sibambanana ya lana yo eWillow. Uyakwazi eWillow? Yebo ilo siyengiyabona. Ngiyabona. Yayibona Willowville. La mkhulu kunabantu abazofuna ukwazi ukuthi if sibezwa ngawe ubaba umuntu oza kuwena uzosizakala kanjani njengenyanga. Mina ngiyathwasisa, ngiyasebenza abantu kubavulela imisebenzi yabo nokuqinisa imizi yabo nokwenzela into zamabhizinisi, into engispecialize ngayo. Ake sibhekele ukuthwasisa. Sine challenge, ngiyakusho nje lokho sine challenge koGoli koThekwini, ngingazi ngeMpumalanga nase Eastern Cape nase West Cape ukuthi ikhona le challenge. Abantu abazinyanga sebenamathwasa bengakaze bathwasa endawo. Wena wake wathwasa yini okwenza ukuthi ukwazi na ukuthi uthwasise omunye umuntu? Mina ngithwasile baba 1984 uma ngithwasa bengisasemncane ngaleso sikhathi. So intwaso ngiyayazi akusinto maybe ngihamba ngithenge or ngihamba ngirotshwa abantu ngibathathele imali zabo ngithi ngiyathwasisa kanti cha mathwasana nginabo namazulu abathwasana nginabo naleli viki le weekend leli siyabuya vela ngiyathwasisa. Kunabantu basedzanini basegiyani abazobe bekuzwa. Ufuna ukuthini kubona ngolimi labo abangakwazi bakuzwe? Ngifuna sibatshele ngolimi abazolizwa kangcono. Singakhulumi ngesiZulu. Uthini kulabantu basedzanini base Phalaphala Makopane? Uthini kubona? Ningavula ku hayikho kunganga tshikoza ntiso zantumbuluko kathwasisiwa kayalaphiwa kapfuliwa amabhizinisi kapfuliwa naloko unyanga ziphalekile naloko emtini wabo nabahluphiwa imimoya yakubiya akota ku hipfala moya leyi hangalaka yivela endzhaku. Ngithwasile swa ntiso ku nga ri swa mbombayi okuropa vanhu. Ni nganga ntiso ya kahle leyi kotaka ku pfuna vanhu. Se vanhu navo va ni tsakeli kwalaho ka ku ni va endlela leswinene leswi loko munhu a ta hlupheka ni kota ku n'wi endlela swa yena famba hi ndlela ya kahle. 076 866 771. Yes. Iyabani le number khehle? Inamba yami leyo ma. Awuyisho wena mkhulu? Inamba yami is 076 866 7711. Mkhulu namba dokotela Majeke.
Ngizofuna ubatshela abantu ngesitsonga nangesizulu ukuthi iluphi usuku otholakala ngalo, iluphi usuku ongatholakala ngalo. Siveze futhi le ukuthi uyafakelwa yini imali ko Shoprite, athi umuntu useyifakile imali e Shoprite, ucela umthumelela umuthi. Imali yakhe iyafakwa yini ko Shoprite nako Boxer. Ake senze lo disclaimer ukuthi abantu bangathi kade befakela wena imali ka Shoprite o kwenzeka kanjani Khehle. Usitshele lapho ngesizulu, mase usitshela futhi umuntu masekujeni uyangifakela imali e-wallet or uyafaka ku-Boxer or uyafaka kuphi, ngiyakhona ukuyikhipha and then bese ngiyamthumelela umuntu wakhe lo awufunayo, nami esebenzise ngimthumelela i-code yakhona akhona ukucollect amaphaseli wakhe la akhona. Yeah. So ufuna usitshele lento ngesitsonga. Loko munhu ari kule na mina na ngirhumelela murhi na yena u chela mali angayiendla hi e-wallet, angayiendla hikuva yi faka ka Shoprite o ka Boxer, na kota ku nyikuma and then na mina ngirhumela swilo swa yena, ni ngirhumela na code ya kona kota ku ya collect la nga ta fana ya swi teka kona. Baba Majeng, luphi usuku ongasebenza ngalo, luphi usuku osebenza ngalo? Mina ngiyasebenza wonke amalanga but ngama-weekend full time ngibangikhona la ekhaya, and then phakathi kweviki ma kunalaba ngibhuke khona ngiyakhona ukuphuma ngiyobasiza njena ngale viki eliphelile then se-Rustenburg ngihambe Wednesday ngabuya izolo, so ngitholakala ngikhona almost every day. Baba Macheke, like now we are live on Facebook. There is someone who's watching us in Kenya, and then there'll be people interested to your business, particularly outside the borders of South Africa. Give us a little bit about you, since there are people who are interested even in Kenya, Botswana, Namibia. It is shown here because we literally love on. If people wanting to come to you, especially outsiders, people who are not South Africans wanting to come to you, what are you telling them? No, the problem is that people is come outside of South Africa. Sometimes you get me in the Facebook. Yes. And then Facebook, TikTok yona angisanga yenzi but the Facebook I have the Facebook, so bangithola ku Facebook and then iba ngaleyo ndlela leyo. On Facebook, how do they find you on Facebook? Facebook is Dr. Macheke. Dr. Macheke in Mpumalanga. Yes. Babu Dokotela Babu Siyabonga. Siyabonga. Ngiyabonga. Babu Dokotela Babu Siyabonga. Hey, Lazarus Kewer, this is Babu Dokotela. Thank you very much for watching us in Nairobi. Thank you. May God bless you. Hey, Babu Dokotela Babu Siyabonga umfana umhleja Khehle Mzulu amanqinisa ngesolo futhi angiqolisi. Ngithe namhlanje angiphinde futhi ngiqhubeke nomsebenzi ithonga elisinike lona. Lazarus, I'm afraid that we have to log out because now the version will be in isiZulu. Namhlanje ngifuna ukuthi sike sibheke izinto eziningi as izinyanga. There are things that ekufuza ukuthi before abantu ba engage emthini, ngifuna ukuthi ke sibheke inkinga eziletha abantu kuthina. Understand, ngithi mina ake sibheke inkinga that cause people to come to us as izinyanga. Yini esusa umuntu eflatini imlethe ekhaya? Yini osusa umuntu kwi-estate imlethe enyangeni? Assumed right. Angiyichazeke lento lena. Lezi zinto lezi sizozibheka. Uhlala Kempton Park estate, uhlala eNew Germany estate, uhlala eConstantia estate, and then awuyena umuntu ongathiwa nosuhamba izinyanga, but suddenly your business is starting to collapse. Your deals start to shrink. People that used to be your friend, they are your foes now. Awungezwe ngithini? Ngithi mina your business, angathi mangikhuluma nawe unalento yakho ngifuna. Ngithi mina your business is starting to shrink, but uhlala endaweni right. You are not supposed to be like that. Sometimes we have accepted the blood of Christ. Sometimes have accepted Islam, but we are poor as if we are still a pagan. Trust me with this. There are things ezazokuhlupheka. Emanxiweni akini kwatshalwa upopo. Upopo anisahlali khona. But kwatshalwa kwafika isikhohlane safike satshala upopo emanxiweni akini. Njoba wena nisuke nje embongolwane senila eMlazi. Nisuke eBabanango senila eMlazi.
kufuna ukwazi lokho ukuthi emanxiweni ake nanisayi ngenxa yezizathu uba mncane wakho ngokukhohlakala wafika watshala upopo wathi hayi umuzi kamfowethu ngeke ngingatshali indeed umuzi kamfowabo kodwa ikini lapha akawutshali emzini wakhe uyawukha lapha futhi uyawudla kodwa utshale emanxiweni akini asuke umuntu egcekeni lakhe athi yena uthi akakwazi ungatshali atshale upopo kunento abayithanda kakhulu bathi ixosha izilwane angazi bakubona bona kuphi ixoshwa izilwane ngizoyikhuluma lento ezilwane trust me with this abantu batshala isigqiki somkhovu egcekeni abantu batshala isigqiki somkhovu batshala uphondo likaBhejane angangikhuluma isigqiki somkhovu ngofike ugqizo somkhovu khona umuthi ekuthiwa uphondo likaBhejane abawutshala egcekeni ungathi uyintelezi lo muntu kodwa uyakhula ube ngathi induku uyakhula ube induku green color lo muthi lo umutshalile egcekeni mhlambe utshala upopo ayikho into esebenzayo effectively wena emthini I'm aware of izinyanga ezinye siyazana nazo ngithi ngiyafika egcekeni inyanga iloko ikhale njalo ithi babudokotela kufike nawe uzonyatha kule egcekeni mhlambe ngoba uzana isibusiso khona into ezo bengithi ngiyafika egcekeni lenyanga itshale uphondo likaBhejane ngithi number 1 mkhulu kuzobe siyakhuluma discard uphondo khawula lento ifaka entelezini ungayitshali egcekeni uma uthanda itshale lapha ngaphandle komuzi not egcekeni come to upopo abantu abatshale upopo it demises i-generation connection akekho umuntu ophumelelayo consider what is called cases of those generation because of upopo lo tshalo egcekeni notice this awuguli ngekhanda wena awuyibhemi lento abayibhemayo awuyiphuza lento abayiphuza abantu kodwa kunento wena eyenzeka ekhaya ungayiunderstand lidatshulwa yini ikhethini elu-res khethini ingekho ingane lekhaya kodwa uthi uyalibheka selidabukile indlu yakho ngoba ikwe-foundation e-right why ama-window ese-bathroom ecracker iwindow ese-bathroom ecracker ngoba akuyona into ekuthiwa yavula njalo yavula iwindow ese-bathroom yakwazi ukulala oluvulile but utho ukuthi liyacracker why njengoba uklina kangaka but ulwemba lipheli ungaklina uthini kodwa ulwemba lipheli lezo zinto lezo ilana ama spirit of poverty efike ekwazi ukwakhela khona afika ahlale khona and uma esehleli there are things that wena uzoqala uzinotice angifuni mesenze lama video senze ama video ngazi we are marketing but we have to use a channel as an educational channel once lezinto lezi the spirit of poverty has visited your home or your house or your place of dwelling nansi into oqala izokwenzeka kuzoqala ayina izinto zakho sivamise ukusha ngoba benhle ayini right but lishe ibhlukwe isho into uthi wena mhlawumbe ubudedengu it's okay kulungile ubudedengu kuqale phatha sekufika etelo sekufi ayini 4 hot plate elinye iplate alisavuthi hawu ngoba lesitofu njena kupheka mina ngedwa ayikho into engiyipheka njalo why lingasavuthi uthi microwave ufaka ukuthi uyafika udla kuyabantu iphenduka kuphela kukhanya kuphela isifile imicrowave kuba nezinto ezincane ezilokuzifa ezincane kanti ile spirit lisesifikile suka lapho lento izohamba ihambe ithi suka ibifika ekudleni uyaqala igrocer obuyibudgethe kathi uthi okay lokho kulenyanga ezange kuthenga ukudla but iyothi phela inyanga you be needing to uhambe your grocer futhi ile spirit lesi lozo zinto lezakhe sizibhekeni niza nje zinyangeni with clean and conscious mind uthi baba dokotela what are you talking about into nami es affectayo ekhaya into ekhaya is affectayo kunento ongakazi uyinaka uyabona le mali yakho akathi u492 rand 688 rand uyawuthola u637 rand u20 rand usushonephi u15 rand usushonephi kuba nemali othothi ziyasinesheka nje wazi kanje usuzitshela ukuthi okushutha ngibalanga kahle kade ngehle taxini ebusuku here comes uwedwa ke manje uthathe iBhayibheli uvule iBhayibheli ufake lo 390 le iBhayibheli novale uyafika ishoda ngo40 rand kade uwedwa endlini what is snatching out the money
ngiyinyanga. I'm not a salesperson. But these things afuna ngikutshele. But ngeke ngikutshele ukuthi enzani emva kalokho. Ngoba once ngakutshela it is part of commodity and advertising. Ngifuna ukuthi lezi zinto lezo uziphile and uyazazi ke manje. Usuza enyangeni, usuya kumelaphi, but i-mindset yakho i-canal usufocus awusenzile ukuzodidiswa. Uzokwenza lento ekuthiwa yenza. Engifuna ukuthi iphinde siyibheke njengabelaphi bendabuko ke manje, njengabantu besintu, njengabantu abakhulile emakhaya, njengabantu abakhulisele emakhaya. Kunemithi esinayo esiyibukela phansi. Uma ufika eFaraday lo muntu akazi ubuza. Uma ufika eFixback lapha emarket la kudayisa khona imithi akazi ubuza. Ukuthi lo muntu okwenzana. Lo muthi esiubiza ngokuthi untsukumbili. All you know ukuthi ufakwe embizeni zokupholisa, ufakwe into enzokuthi trust me with this untsukumbili. Untsukumbili ngifuna siukhulume mase sikhuluma ngomuthi esiubiza ngokuthi lo muthi lana angangangeni kakhulukazi kuona siqale nje kuona nje untsukumbili ngikunika kahle nje khona uzo understand ukuthi untsukumbili into engathi idliwa zembuzi. Thatha umsuzwane wenza isichitho uyanyanyeka. Into ongayinaki lezo zinto lezo ukuba ubutsheliwe ukuba ububuka ama channel right ka YouTube imfundiso zakho zi right as from today thola untsukumbili thola umsuzwane uma usutholile uyamtshela ubaba udokotela senginawo umsuzwane senginawo untsukumbili inhlupheko yakho siyayidiliza ngalelo langa within 2 days that is what untsukumbili umsuzwane ngalelo langa isinyama siyasusa kwena ngani nami ngomsuzwane lezi zinto lezi thina uma sikuthi asizuntshela zona njalo nohleze nintshela ukuthi siyathwalisa kanti cha awaphuza inkomishini isithombe sakho abo just show them this cup has my image. What you saw baba udokotela baba wesizwe ya abuzukela amancekezi ya baba udokotela baba wesizwe bawujabula umfana omhlanje akhe umzulu amancekezi angesolo futhi anxolisa enza njenakhe thola untsukumbili ugayi ube impuphu thatha umuso ubeka eceleni ubhat ntsukumbili in bracket baba udokotela ushiye kanjalo thola ke manje ke umsuzwane ugayi futhi nawo ubeke umuso uyabhala ntsukumbili in bracket baba udokotela lana ngenzela ukuthi uma sekukufundisa ngalento angeke uphinde uye enyangeni asisho ukuthi iyekani uye enyangeni sithi ukuthi iyana enyangeni uma senihlulekile you must have DIY at home lalela ingathi ngikhuluma nawe ubufaka umuntu emnweni emakhaleni ngithi mina yeke lento ngithi mina lalela kahle ngithi sizoxabanisa into ubala ke manje ngithi mina thola la umakhambi omabili eFaraday untsukumbili u30 rand eBria eThekwini untsukumbili u20 rand umsuzwane eFaraday kaMayimaye u30 rand eThekwini u20 rand akuyona into ezokuhlula leyo emona untsukumbili u10 rand akuyona into ezokuhlula leyo umsuzwane u10 rand awu ini wena ungaboni ukuthi kunezinto ezicheap ongazifuni uconsider ezibizayo baba udokotela baba sesibojaba umfana nje khona ake ngiyibuke ke lento ke lento ngikufundisela yona ukuthi at the end of the day execute yourself from entweni ezibizayo the way you drive gotta be careful yeka lento ukuthi wabona iselo uyagxoba wabona into ukuthi uyagxoba kulungile ke kugxobeke but angikusho lokho ungakujwayeli ukugxoba ubulongwe benkomo angiyiqale phansi lento la ungakujwayeli ukugxoba ubulongwe benkomo uyabona njengoba sithenga imithi lapha eMona excuse me njengoba sifika sithenge imithi lapha eMona kunenkomo lapha eMona kuneshiya ubulongo wena uyafika ngeveni lakho uhlehlisa umama uthi pap nineke imithi endleleni uma usugxoba lobulongo lobumuso usuyadlula mase kusala amathayi akho la kulobulongo
mase ubaba udokotela ubaba wesizwe bawujabula umfana umhleje yakhe umzulu amancisi ngithi mina kwenze njani gogo athi hayi phela sekufike labantu baseThekwini nemoto ezinkulu kuthiwa sineke endleleni imithi kodwa sihluphekile sisuke emakhaya sizodayisa buyathathwa lobulongo bale moto kade unyathele khona awungizwa ukuthi ngithini mase kuthathwe iqanda lenkukhu mase kuthathwe lento ihlanganiswe la imizubizwa ngayo imese siphuma la emona mesiphuma nje lemona kunegate elibheda simile emgaqweni silibeke leqanda leli kunemoto eqhamuka ziza ngasemona sibheka ngakanongoma zizoqhamukela kulona ngeke zilibreak izosho lokuthi qha alikhanda ukuthi qha sizithulele kodwa siyazi ukuthi wena ngeke uzofika erisha sibhenga le moto yakho ngeke uzofika izokhulula ama break ngoba kunezinto esihleze sikukhuza kuzona ipride akuyona indlela yokuphila umuntu nje ungazithwali and enhlonipha abanye abantu stop instigating and provoking other people because abantu abayona lento ecabangayo people are soft and people are very very conscious about into zenzayo and they don't forget they can forgive you but they'll never forget what you have done to them baba udokotela baba wesizwe ojabula umfana umhleje yakhe mhlawumbe into engizoke ngisho ke manje that was just a warning into engifuna ukuyisho ukuthi njengomuntu othi ufuna izinto zokwenzeka yini onayo njengamanje njengoba sikhuluma nje esingathi uthi ufuna isithwalo yini onawo ungathwala ngawo ungayisebenzisa ukuthi baba dokotela nginemfaduko engaze ngiyisebenzise ngambathiswa yabi komhlazana kushada undodakazi baba dokotela nginento ukuthi nginekepisi engayithenge yoyonke angaze ngiyigqoke nansi into ngicela ukuzothwala yini wena onayo njengamanje njengoba sikhuluma nje uthi baba dokotela hayi mina nginayo into ukuthi ngakwazi ukuyisebenzisa for isithwalo akisikhuluma baba udokotela baba wesizwe bawujabulela umfana umhleje yakhe umzolo amancinisa ngesonto futhi angixolise Turu love you all siyabonga Uyazibuza abanye abantu benza ngani ufunde nabo usebenza nabo baphila impilo ephezulu impilo kubo ilula kuwena kulukhuni konke kunemfihlo ethile isithwalo senyoka manje khohla okunye ikhona inyoka yemali ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga futhi le kababudokotela ayinabungozi siyetholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577 ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha